Ukuthula kwakho, impilo yakho, nokuchuma kwakho akuqali ngemali, ngesikhathi, noma ngenhlanhla, kuqala ngeminithi eyisikhombisa yansuku zonke. Kuyizwi elikhulu, ngiyazi. Kodwa-ke, cabanga uma ngithi kukhona indlela elula, ebonakalayo, yokuguqula impilo yakho yonke, ungaphumi esihlalweni sakho. Vala amehlo. Ungasuki, ungashintshi, ungaphefumuli ngendlela ehlukile. Vele uvale amehlo, ulalele izwi lami. Uzohlala uphapheme, kodwa ukhululekile kakhulu. Kulolu phezulu phakathi kokulawula nokuyeka, siqala ukuhlanganisa okuhlala kungashintshi, umzimba wakho, imizwa yakho, impilo yakho, isimo sakho. Uzwani umzimba wakho uba lukhulu? Kungenzeka kukhona okungaphambene nawe. Akukho sidingo sokuhlupheka. Abantu abaningi bajwayele ukucindezeleka njengoba ukuphumula kuwubuzwe, hayi isidingo. Kepha ngibuze, kungakanani isikhathi osuvele uhlangane nokuthula okwangempela? Akuyona into yesikhashana phakathi kwezinkinga, kodwa ukuqina kwangaphakathi. Uma ungumuntu ojwayelekile, uvuka ukhunukile. Noma ngabe uzimisela kangakanani, uzizwa uthwele umthwalo. Ubuhlungu ehlombe, ukucindezeleka entanyeni, ukushaya kwenhliziyo, noma lolo gciwane oluvela ngokuzumayo. Kepha lokho okungakaze kukutshelwe ukuthi akuyona into evamile. Kuvamile, yebo, kodwa akuyona into yemvelo. Umzimba awuklanywe ukuthi uphile ekubhujisweni, waklanywa ukuba ukhanye. Uma ulalela izwi lami, uthula umzimba wakho, uvumela imicabango yakho igeleze, into ethile iyenzeka. Izinga lomzimba wakho liqala ukushintsha. Amaseli ahlelwa kabusha. Amandla okuphila ahlala ekhona, kodwa avikelwe, aqala ukusabela. Ubona isalathisi esincane ezandleni zakho. Uthando esiswini. Yilokho umzimba wakho uzinza. Akukho mihlomo emangalisayo noma izindlela eziyimfihlo ezidingekayo, udingeka ukuthula okuqondiswe. Yilokho esikwenzayo lapha. Ukuthula okuqondiswe ngenhloso efanele kungabuyekeza lokho iminyaka yokwenqaba, ukuphikelela nobudedengu okwenzile kuwe. Ngiyazi engikhuluma ngakho. Ngaphambi kokuguqula impilo yami, ngangingeyona isibonelo sempilo. Angizange ndidle kahle. Angizange ngilale kahle. Okubi kakhulu, ngangizizwa ngibi njalo. Umzimba wami wawubonisa imicabango yami, ukhulu, udida, ungaqondisi. Ubuhlungu engangiqala ukubuzwa babuye bube obukhulu. Kwaba yilapho ngiqala khona ukwenza lokho engikubonisa khona manje. Iminithi eyisikhombisa yansuku zonke. Akukho okunye. Kodwa ngokuqapha, ngokuzinikela. Lokhu kwaqala ukungelapha, ngaphakathi. Ungacabanga ukuthi iminithi eyisikhombisa ayinalutho. Kepha cabanga, izingaki iminithi oyichitha usukile, ungaqiniseki, wesaba okuthile okubi. Uma ungenza lokhu nsuku zonke, ngaphandle kokukhathala, unganika iminithi eyisikhombisa ekwelapheni kwakho. Imfihlo ayikho esikhathini, ikulokho okuzizwa kukho. Uma unesaba, izinga lokuvikelwa lomzimba wakho liyancipha. Uma unecala, umzimba wakho ucindezelekile. Kepha uma uthula, amalunga omzimba wakho asebenza kangcono. Inhliziyo yakho iyancipha. Uhlelo lwakho lwezinzwa lucima imodi yokusinda futhi lusebenzisa imodi yokulungisa. Futhi uyazi ukuthi yini emangalisayo. Ungenza lokhu kuphi? Emoto. Ehlombe lomsebenzi. Ngaphambi kokulala. Noma emotweni ugcine iminithi emihlanu uqaphele ukuqonda. Khumbula, awudingi ukuqonda ukuthi kwenzeka kanjani. Vele uvumele kwenzeke. Uyakwazi kanjani uma kusebenza? Lapho isikhathi sihamba kancane. Lapho umzimba wakho ubonakala uhambisana nokuzola okungakaze ukwazi. Uma uzizwa ukhululekile ngaphandle kwesizathu sangaphandle. Ngoba yilapho ukwelapha kuqala khona. Uma uzizwa kahle ngaphambi kokuba okuthile kushintshe ngaphandle. Awuzami ukubaleka iqiniso. Udala iqiniso elisha kusuka ngaphakathi. Manje cabanga ukuthi ukhona e-elevator. Mina nawe sihlazela ndawonye. Kusuka ezihlalweni eziyishumi kuze kube phansi. Njalo lapho sihamba khona, ingqondo yakho iyanyamezela.
Umzimba wakho ukhululeka. Ukuqonda kwakho kuhamba kancane. Konke kuwe kuqala ukuhambisana nento mhlawumbe ungazikhumbuli, indawo ngaphakathi kwakho lapho konke kungenzeka khona. I-elevator ima. Iminyango ivula. Manje usophambi kwalokho engikubiza ngokuthi igumbi lemithombo. Yindawo yengqondo. Kodwa iqiniso kunakho konke okubonayo ngamehlo avulekile. Ngoba konke okukhona ngaphandle kwaqala lapha ngaphakathi. Bheka ngezansi. Akukho lutho oluvamile lapha. Imibala, izakhiwo, imisindo, konke lapha kwenzelwe wena. Akuyona imicabango. Yikhiqizo. Igumbi lemithombo yilapho uzivumela khona ukuphupha ngaphandle kokulinganiselwa. Ngaphandle kokwesaba. Ngaphandle kokwahlulela okuye kwakuzwa impilo yakho yonke. Yilapho iqiniso liqala khona ukubonakala emhlabeni ongokoqobo. Manje ngitshele ngeqiniso, bekungekaphi isikhathi sokugcina ophuphe ngaphandle kokuzibulala. Abantu abaningi, uma becabanga ngento enhle, bacabanga okubi, lokhu akuyona yimi, akunakwenzeka, sekuvele sekuwile isikhathi. Uyazi ukuthi kwenzekani uma uvumela lokhu? Uvala umnyango wegumbi lakho lemithombo. Uvala indawo lapho imimangaliso iqala khona. Lapha, manje, uzoyenza ngokuhlukile. Ngifuna ubonise impilo yakho enhle. Njengoba sekuvele sekwenzeka. Ungaboni nje, uzwe. Beka umzimba ongathanda ukuba nawo. Amangqondo ongathanda ukuzwa uma uvuka. Akhawunti yasebhange enenani olikhethile. Izindawo ongathanda ukuzithola. Abantu ongathanda ukuba nabo. Beka konke lokhu. Kepha bheka ngokuqapha. Ngaphandle kokungaqiniseki. Njengoba ubheka ngefasitela. Manje uzwe. Kwakuyoba njani ukuphila lokhu? Akuyona into yesikhathi esizayo. Kodwa manje. Njengokungathi kwenzeka ngempela. Futhi uyazi ukuthi kungani lokhu kunamandla kangaka? Ngoba ubuchopho abukwahlukanisi lokho okucabanga ngakho ngomuzwa walokho okuhlala emhlabeni ongokoqobo. Kubhaliswa njengeqiniso. Lushintsha ama-patterns alo. Lushintsha i-chemistry yalo. Luqeqesha umzimba wakho nengqondo yakho ukuze lokhu kube yinto engaphepheki. Lapho ngikuthola lokhu, ngangisezimweni ezinzima. Ngangingenalutho. Asikho idiploma. Akukho uhlelo. Akukho ukuzethemba. Yincwadi kuphela esandleni, cabanga futhi ucebe nesifiso esinamandla sokuhlanganisa impilo yami. Yilapho, nsuku zonke, ngibonisa khona. Ngizibona ngithola imali, ngaphezu kwalokho engangicabanga ukuthi kungenzeka. Ngizibona ngifundisa abantu, ngizwile, ngihamba emhlabeni. Ngalokho, ngangihlambulula ama-office. Kepha engqondweni yami, ngangiseyishishini. Ngangisenothile. Ngangikhululekile. Futhi umhlaba ongokoqobo waqala ukulalela. Ngiyeka umsebenzi wami. Ngavula inkampani yokuhlanza. Nonyaka wokuqala, ngithole imali engaphezu kwezigidi eziyikhulu zamadola. Lokhu eminyakeni engamashumi-ayisithupha. Namuhla, ilungiswe ngokubhebhetheka, kungaba sengathi umuntu uqala kusuka kuze kube yize futhi uthole imali engaphezu kwezigidi ezimbili ngonyaka. Akuyona imimangaliso. Kwakuyindlela yokucinga. Abantu bathi, Bob, ubenenhlanhla. Kepha akuzange kube yinhle. Kwakuyisinqumo sangaphakathi. Kwakuyimifanekiso egcinwe nsuku zonke, ngokholo, ubuqili nokuzinikela. Manje ngibuze, yini oyibonisile nsuku zonke? Ucabanga ngezinkinga, izikweletu, ukulahlekelwa, ukuphila luhlale luphosakele. Ngakho-ke ungamangali uma kulalela ngempela lokho okuklamayo. Kepha uma ushintsha isithombe, ushintsha konke. Uyazi uJim Carrey. Ngaphambi kokuba adumile, wabhalela icheki yezigidi eziyishumi zamadola, ehlelwe eminyakeni emihlanu kamuva. Wayegcina ephaketheni, wayebheka nsuku zonke, futhi wayebona ukuthola ngempela leyo mali. Eminyakeni kamuva, wathola lokhu ngempela, yiDebbie Lloyd. Ngakolunye uhlangothi, izinkulungwane zabantu zihlala ngokuphambene.
Abantu abanamakhono, ubuhlakani, amathuba, kodwa abaklama ukuhluleka. Baphila bethi lokhu akunakwenzeka kimi. Angikwazi. Angikufaneleki. Futhi umhlaba uyaphendula, ukuqonda. Bheka, akusikona nje ukucabanga okuhle. Udinga ukubona ngokuqapha, ngomuzwa nangekhanda. Futhi udinga ukwenza lokhu kube yimikhuba yansuku zonke. Ngoba lapha egumbini lemithombo uyalima ikusasa. Futhi yilena ingxenye enhle kakhulu, akekho ongakuvimba ukungena lapha. Akusikho iminyaka yakho ukudlule, isimo sakho sezibalo noma umlando wakho. Uma uvala amehlo futhi ungene kule ndawo, unekhibhodi yokudala ezandleni zakho. Manje ngizokunika inselele encane. Ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, gcina iminithi eyisikhombisa yansuku zonke ukuze uvakashele leli gumbi. Sebenzisa isikhathi uma ufuna. Kodwa ungashiyi ukuzizwa. Bheka impilo yakho enhle njengoba kungumdlalo futhi ungumlingisi. Bheka. Zwa. Phila. Futhi ekupheleni kweviki, ngitshele, kungenzeka ukuthi okuthile sekuqalile ukushintsha. Ispoiler, useyayazi impendulo. Cabanga manje ukuthi ngibeka izandla zami phezu kwamahlombe akho. Awuzwa nje lokhu. Uzwa. Kufana sengathi isicwili samandla singena phezulu kwekhanda lakho futhi sihamba yonke ingxenye yomzimba wakho, iseli ngeseli, imolekule ngemolekule. Kushisa. Kulula. Kunamandla. Kodwa ngesikhathi esifanayo, kuyathobekile kakhulu. Uzwani leli thando. Lihamba ngaphakathi kwakho. Lihamba emgodini wakho. Lithinta izinzwa zakho. Luqalisa ama-glands akho. Luvuselela ama-tissues akho. Luvuselela okuthile okungase kube selale iminyaka eminingi. Abantu abaningi bafuna usizo kuphela lapho okuthile sekulimaze khona. Lapho umzimba uqala ukubhujiswa khona. Lapho ukuhlolwa kubonisa okuthile okungalungile. Kodwa ukuvimbela okuqinisile, ukwelapha okuqinisile akuqali ngemithi. Kuqala ngamandla. Kuqala nguwe uvumela ukugeleza lokhu kudlule konke okunguwe. Lokho engase ungakwazi ukuthi iseli ngayinye yomzimba wakho inekhanda. Yebo, ikhanda. Likhumbula ukucindezeleka, ukwesaba, ubuhlungu, icala. Kepha likhumbula nokuphela. Ukuthula. Ukukhanya. Uthando. Manje ngitshele ngeqiniso, yini umzimba wakho owezwa ezinsukwini ezedlule? Uma ungakhuluma, yini eyoyisho? Ukuthi ukukhanya. Ukuthi ujabule. Noma ukuthi ukhulu kakhulu, ucindezelekile, udiniwe ekuthwaleni imizwa ongayishiyi. Wake wavuka ngolunye usuku ubuhlungu entanyeni ngaphandle kokwazi ukuthi kungani? Wake wabe nesinhlungu semigraine ngokuzumayo. Wake wazwa isisu sakho siqenqgeleka ngaphambi kokukhuluma okunzima. Konke lokhu ukuxhumana. Umzimba wakho ukhuluma nawe njalo. Futhi ngalesi sikhathi ulalela. Lapho ngaba nengozi enkulu nesawukhetula futhi uthumbu wami cishe waqothulwa, into ngaphakathi kwami yawo. Futhi angikhulumi ngomunwe kuphela. Ngikhuluma ngokuzethemba. Ukucabanga ukuthi nganginendlela. Ukusilela. Ikhaya. Isikhathi eside ngangizwa ubuhlungu obungabonakali. Kepha bekungaphezu kokwenyama. Kwakuyinto yobuhlungu. Futhi bekukhona lapho kungikhumbuza nsuku zonke ukuthi ngiyehlulekile. Ukuthi ngangingeyona dinto. Ukuthi umlando wami uphelile ngokushesha. Kepha-ke ngathola amandla okudibanisa ne-energy yami. Ngaqala ukuvala amehlo ngibonise ukukhanya. Ngaqala ukucabanga ukuthi amaseli ami alayishwa ngamandla angabonakali. Futhi okumangalisayo. Ubuhlungu banciphile. Ukukhathazeka kanye nokuzisola kwaphela. Futhi umzimba waqala ukwelapha ngaphezu kwenye yesandla. Namuhla, isayensi ibiza lokhu ngokuthi ukuhambisana kwenhliziyo. Isimo esiqinisekile, esiqinisekisiwe, lapho umzimba nengqondo basebenza ngokuvumelana.
I-Institute HeartMath ibonise ukuthi abantu abafinyelela kulesi simo njalo abapholi nje ngokushesha ezifweni, kodwa bakhulisa ukukhiqizwa kwe-immunoglobulin A, omunye wama-antibodies amakhulu okuvikela umzimba womuntu. Awudingi ukuqonda wonke amagama obuciko. Vele uqonde lokhu, umzimba wakho ufuna ukwelapha. Kepha udinga ukuthi uphume endleleni. Udinga ukuyeka ukulwa naye. Udinga ukumethemba. Udinga ukumondla ngezinga elifanele. Futhi lokhu kuqala manje. Njalo lapho uphefumula, lapho ulalela khona izwi lami, utshela umzimba wakho, konke kulungile. Singabuya ekulinganisweni. Uthi emithanjeni yakho, anidingi ukubathwala abaningi. Uthi ezingxenyeni zomzimba wakho, ningabuya nisebenze njengoba enzelwe ukusebenza. Futhi uthi engqondweni yakho, asidingi ukusinda. Singaqala ukuphila. Amangqondo obuzwa manje awavelanga kimi. Uyadlula kimi. Futhi ugeleza ngaphakathi kwakho. Ngoba uvumile. Ngoba uvule indawo. Uzwa. Kufana nokushisa okuthambile, njengoba iseli ngayinye iphuma ebuthongweni obukhulu futhi ithi, ngiyabonga ngokungikhumbula. Yilokhu imfihlo. Awudingi ukulinda ukuphela. Awudingi ukulinda ukugula ukuze welaphe. Ungaqala manje. Futhi uma uqhubeka nokuphinda lokhu nsuku zonke, noma kungamaminithi ambalwa, okuthile kuzoshintsha. Akuyona ithuba. Iqiniso. Uzovuka ukukhanya. Uzoqaphela ukuthi ubuhlungu obuhlala njalo buyancipha. Uzoqaphela ukuthi ukukhathazeka kuye kwaphela ngaphandle kwesaziso. Futhi okungaphezu kwalokho, uzoqaphela ukuthi kunhle kangakanani ukuhlala emzimbeni wakho ngentokozo, hayi ngokwesaba. Ngoba impilo yangempela akuyona ukungabi khona kwesifo. Impilo yangempela inamandla ekusebenzeni. Iyindlela. Uyazi. Uzizwa uphelele ngaphakathi nangaphandle. Ngakho hlala nami isikhashana. Zwa ukushisa emahlombe. Zwa inhliziyo yakho iyancipha. Zwa isibusiso siqala ukubunjwa ebusweni, ngisho noma ungayikhiphi. Awuphumuli nje. Uyelapha. Manje ngifuna ucabange lokhu okulandelayo. Ngibeka imali esandleni sakho. Kulula. Inezinhlangothi ezimbili. Kepha lokho elimelela kungashintsha ngokuphelele impilo yakho. Ngakolunye uhlangothi kukhona incwadi eimelela indawo. Umhlaba ongokoqobo. Lokho bonke abakubona, abakukhulumayo nabakucabangayo. Yilena ingxenye yabantu abavamile. Ukucabanga kwabantu abaningi. Indlela evamile yokubona imali, umsebenzi, ukuphila. Ngakolunye uhlangothi kukhona futhi iji imelela iGreek. Amanga okudala. Umthombo. Ingxenye engabonakali kodwa enamandla kakhulu. Yilapho imithetho yomhlaba isebenza khona ngaphandle komsindo, ngaphandle kokwesaba, ngaphandle kokuphikelela. Yilena ingxenye yokuzwa, ukuchuma, ukuqiniseka ukuthi konke kuhamba ngomusa wakho, ngisho noma ungaqapheli. Manje ngitshele, yiliphi uhlangothi lwemali oyisebenzise ukuqondisa impilo yakho? Ngoba uma ungumuntu ojwayelekile, mhlawumbe uhlale iminyaka uvaleleke eceleni kwe-A, uzama ukuhlanganisa. Uzama ukujabulisa. Uzama ukulawula. Uzama ukusinda. Uvuka, uthatha ucingo lwakho bese uxhumana nezinkinga. Uqala izindaba futhi uthole ukushoda, ubudlova, inhlekelele. Uya emsebenzini endaweni ephinda njalo, izinto ziyinselele, imali inciphile, kungcono ukuhlala kancane. Futhi ngaphandle kokuba semqondweni, ingqondo yakho izokwakhiwa kulezi ngqondo. Kepha qonda lokhu kanye kanye, indawo ayidali ingqondo yakho. Yingqondo yakho edala indawo. Futhi konke kuguquka ngaleso sikhathi okhetha ukuguqula imali. Eceleni kweki awudingi ukuzifaka ekutholakeni. Usuvele uyanele. Awudingi ukuphishekela imali. Iqala ukubaleka kuwe. Awudingi ukucela amathuba. Avela njengokungathi umhlaba udale indlela yakho. Into kuphela ekukuvimbela ekuphilweni kuleli cala yisiko lokukholelwa ngokuphambene. Futhi ngiyazi ukuthi lokhu kusebenza kanjani.
Isikhathi eside ngangivaleleke eceleni ngangikholelwa ukuthi ngokungafundi, ngokushiya isikole, ngokungabi na diploma, impilo yami yayibekwe. Ngangicabanga ukuthi imali yayiyaba ababenoxhumano, noma inhlanhla, noma ifa. Futhi ngenze njengokungathi kuyiqiniso. Futhi umphumela, ukuphila kulalela. Ngangithola kancane. Ngazizwa ngiboshwe. Njalo ngikweletha. Njalo ngikhathele. Njalo ngilinde okuthile okungaphandle okungikhulula. Kodwa lokho okungikhulule kwakuwumqondo. Umqondo othi konke okudingayo sekuvele sekhona ngaphakathi kwakho. Futhi yilapho ngiguqule khona le mali. Yilapho ngiqala khona ukuphila, ukucabanga, ukwenza nokukhanya eceleni ukuchuma. Ngiyeka ukucabanga njengabantu abaningi. Futhi ngiqala ukucabanga njengabahlakani. Ngiyeka ukubuyisela izindaba zokushoda. Futhi ngiqala ukubuyisela ngomuzwa izimemezelo zokuchuma. Ngiyeka ukubona i-akhawunti yasebhange yami njengesijeziso, futhi ngiqala ukuyiphatha njengento yesikhashana yengqondo eguqukayo. Futhi uguquko luye lwafika. Manje ngifuna ucabange isikhashana, izikhathi ezingaki, njengenyanga edlule, ukhulume imisho enjengokuthi iyabiza kakhulu, lokhu akuyona yimi, anginawo imali yalokhu. Mima futhi ucabange, yilokhu iqiniso lakho, noma kuyinto nje yokubonisa uhlangothi olungalungile lwemali. Uma uqala manje, uyeke ukubona ukuthi abantu abachuma ngempela, abacebile nje, kodwa abachuma ngempela, bakhuluma, baphila futhi banquma kanjani. Abaphili ngokuphendula umhlaba. Bakha izwe labo. U-Oprah Winfrey uyisibonelo salokhu. Wakhula ebumpofu obukhulu. Wahlupheka ngokuhlukumezeka, ukubandlululwa, ubudlova. Futhi noma kunjalo wakhetha ukuphila eceleni wasebenzisa imicabango, ukholo, ukuhlanganisa okuthile okukhulu. Futhi washintsha konke. Namuhla ungumunye wabesifazane abanempempe yokuqondisa nomcebo emhlabeni. Kepha ngenkathi abanye bekhetha le ndlela, abanye ngamathuba afanayo bakhetha ukuqhubeka bejikeleza eceleni uMike Tyson, isibonelo, omunye wabaphikisi abakhulu kunabo bonke, uthole imali eziyizigidi. Kepha akakaze ashintshe ingqondo yakhe. Waqhubeka ephahlaphahla ekushodini, ekuhluphekeni, ekuthukutheleni. Umphumela, walahlekelwa konke. Konke. Akubalulekile ukushintsha lokho onakho. Udinga ukushintsha ukuthi ungubani. Futhi lokhu kuqala ngokukhetha okulula, yiliphi uhlangothi lwemali ozoyithwala ephaketheni lomqondo wakho. Ungaqhubeka uzigwema. Noma ungaqala ukudala. Ungaqhubeka uthi angikwazi. Noma ngesikhathi esisodwa uthi lokhu sengiyitholile. Ngoba umhlaba, lalela kahle, awuphenduli isifiso sakho. Uyaphendula ezingeni lakho. Futhi uma ukhanya njengomuntu osechumeni, osefanelekile, oseyanele, konke okuzungezile kuzohlanganiswa kabusha. Uqala ukuthola izindlela lapho wawubona khona kuphela izithiyo. Uqala ukubona izisombululo lapho wawubona kuphela izinkinga. Uqala ukukha abantu, imicabango, izimo, njengokungathi wonke umhlaba ungene ekuhambisaneni nawe. Kepha umhlaba awushintshanga. Okuye kwaguquka kwakunguwe. Ngakho-ke banikeze le mali manje. Ngengqondo. Yizwe esandleni sakho. Vumela uhlangothi lucindezele ulusu lwakho. Futhi uphinde uqale ngokuthula, ngikhetha ukuphila ngokuvumelana nemithetho yomhlaba. Ngikhetha ukuchuma. Ngikhetha izinga elifanele. Lesi sinqumo, uma sizuzwa ngeqiniso, silingana kakhulu kunezithembiso ezingenalutho. Ngoba yisinqumo esenza ibhulashi phakathi kwalokho ongikho nalokho ongakuba khona. Futhi kusukela manje kuya phambili, njalo lapho uzwa ukwesaba, ukungabaza, icala noma ukulinganiselwa, buyela emalini. Kuzokukhumbuza ukuthi ungubani ngempela. Awukwazi ukugula uma ukhanya impilo. Njengoba ungabi mpofu uma ukhanya ukuchuma. Awukwazi ukuba yedwa uma uhambisana nothando. Akuyona imidlalo yamazwi amahle. Yimithetho. Iqiniso elingabonakali kodwa eliqinile.
Ungase ufunde ukuthi iqiniso liqinile, lingashintshi, ukuthi izinto zinjengoba zinjalo futhi sekuphelile. Ukuthi impilo iyimbangela yomoya wakho, akuyona into ebonakala nje emehlweni. Kufana nokubona isithunzi sakho emanzini, ubonakala njengoba ungaphakathi. Imizwa yakho, imicabango yakho, yona eyakha umhlaba wakho. Lokho ozicabanga kona manje, kumelwe kube yilokho ozokubona ekuseni, namhlanje, nakusasa. Ulawula yini lo mkhondo ngokuhlakanipha, noma uthi umoya uphephe? Abantu abaningi baphila ngokuzithoba, bengaboni ukuthi ukuphindaphinda imizwa emibi, ukukhathazeka, intukuthelo, ukuzidabukela, ukungabi nanto, kubenza bahlale bethole izinto ezifanayo, njengoba beqala ngezona zinto ezifanayo. Kodwa cabanga uma ungashintsha leli qiniso, akunjalo engqondweni kuphela, kodwa nasezimweni, emizweni, emphefumulweni, nasekuzizweni kwakho. Wenza lokhu manje. Uvusa umoya omusha, olukhanyayo, oluhambisana nengqondo yakho, umzimba wakho uyaphendula. Ingqondo yakho iyanda, uqaphela, kukhona okuye kwashintsha. Njalo lapho uqonda lelizwe langaphakathi lokuqonda, ukuzola, nokugxila, ubuye uqalise ukubuyisela impilo yakho, ubhale kabusha umlando wakho, uhlanze izinto ezakubopha ezintweni ezingasebenzi. Okungcono nakakhulu, ungakwenza noma nini. Emoto, emgqeni, ekhaya, ngaphambi kokulala, kunesidingo sokucabanga nje okuhle, ukuthula ngokujulile, ukucabanga okuhle, ukubuyela kulelizwe lezinketho ezingenamkhawulo. Lokhu kuyinkululeko. Ukungazinzi kwangaphandle akubalulekile, ngoba uyayazi indlela eya ezingqondweni zakho. Lapho uqhubeka ubuye uqalise, kuya kuba lula, ngokuthi ngolunye usuku ngeke ube nesidingo sokwenza imizamo yokucinga okuhle, ngoba uyoba okuhle. Umoya wakho uba yindawo yakho yokukhosela. Uba njengoko kwisitsha, uthola impilo enhle, ngisho noma wawuyithola inkinga, uthole amathuba esikhundleni sezithiyo, uthola uthando esikhundleni sokulahlekelwa. Akuyona into yokushintsha izwe, kodwa ukushintsha amandla akho. Uqaphele ukuthi uma uthanda, konke kuya kahle. Imoto iyaphuthuma, abantu bayaseka, ngisho nemozulu iyaguquka. Akuyona into yehlukaniso, iyimimoya. Lokho okuzizwa kuya, futhi lokho okuya kudonsa. Cabanga ngokuziva njalo nsuku zonke, ngaphandle kwesizathu sangaphandle, uvuke ngokuthula, ngokuqiniseka. Kungenzeka, futhi kuyindlela. Isayensi iyakuqinisekisa, i-neuroplasticity ibonisa ukuthi ubuchopho bubumba izinxibelelwano ezintsha zezinzwa uma ubuye uqalise imizwa emihle, uba omunye umuntu oqondile, ocreative, oqine, ophilileyo. Kodwa-ke akukho okuhle ngaphandle kokuzivocavoca. Lalela lokhu nsuku zonke, hayi njengomuntu olindeni isilingo, kodwa njengomuntu ophanda, ngokuqiniseka kokuvuna. Uzobona, kancane kancane, ukuthi lokho okwakukhathaza akusebenzi, ukuthi abantu abanzima bayasuka, ukuthi amathuba okungekho ngaphambili avele, ukuthi impilo yakho ayisayi kubamba, iyaba yinto ehambayo. Uma uhamba ngomoya oqondile, impilo iyaphendula ngokuqondile, ithumela lokho okulungele ukukwamukela. Akudingeki uqhubeke ugijimela izinto ziyakuthola. Akudingeki uziveze, uzame, uzibonakalise. Yiba nje, futhi lokhu kwanele. Phefumula, amukela konke okukucelayo futhi okulungele ukufika. Ukuze okusha kungene, indala kufanele isuke. Susa ukucindezeleka, ukukhathazeka, isidingo sokulawula konke. Themba. Ulapho okufanele ube khona konke kuyashintsha manje. Cabanga ngomcabango ngamunye njengembewu, futhi umqondo wakho ongaqondakali njengomhlabathi lapho uyawutshala khona. Mangaphi amacesha owanisela imbewu embi, imicabango yokuntuleka, icala, ukungabaza, ukwesaba, okuphindaphindwayo kangaka nguwe, umndeni wakho, umphakathi, okwenza amaqiniso angaphakathi. Yini ekhula ensimini yakho yengqondo? Uke wabheka impilo yakho yezezimali, impilo, ubudlelwano futhi ucabange, lokhu akungimeleli. Kubonakala kunjalo, kodwa akunjalo ngalokho oyiyona, kodwa ngalokho owafundiswa ukuba yiyo. Ukuthi yini oyamukelayo njengeqiniso kuya kuba yiqiniso. Kodwa akukho okungunaphakade. Konke kuqala ngesinqumo, hayi esingaphandle,
kodwa esijulile, esishintsha isimo sakho ukubuka umoya. Isinqumo sokungabi yisigqila sesikhathi esidlulile, sokungaphinda amaphutha esikhathi esidlulile, sokungathwali imithwalo yabanye. Uke wezwa, izinto zihlale zinzima kimi. Mangaphi amacesha owaphindela lokhu ngaphandle kokubona? Ukuzwa lokhu nsuku zonke lapho usencane, emsebenzini, phakathi kwabangane, njalo kuphindaphindwa okufanayo, akunakuchuma ngokuthembeka, impilo inzima, ozelwe emsulweni uyakufa emsulweni. Uma uqhubeka ukwamukela lokhu, mhlawumbe usalwa ukulwa ukuze uphile, ukukhononda futhi ucabange ukuthi impumelelo iyinhlanhla. Kodwa ngolunye usuku nginqume ukuqhubeka ngokuphikisana naleli qhinga. Konke kwashintsha. Ngaqala ukubona imicabango yami njengomlimi, ngikhipha utshani olukhulu, imisho emibi evela lapho kukhona okuhle kwenzeka, ngitshale imbewu entsha, imicabango yokufaneleka, ukuchuma, impilo, inkululeko. Ekuqaleni, kwakubonakala sengathi nginisela into engaqondakali, kodwa kwavela imbewu, futhi kunokuba zibe yimiphumela, kwaba ukuthula. Ukuthi kuwe, angiyamukeli ukuphila ngokuzithoba, kuvusa amandla aselele, kuguqula isigaba sakho samandla, futhi izwe liyaphendula ngokuhlukile. Akuyona into yengozi, kuyiqiniso. Lokhu kusebenza kuko konke, imali, impilo, ubudlelwane, amathuba. Kholwa enhlanhla noma amukela ukuthi konke kuncike kulokho okukondla ngokomzwelo. Izifundo zibonisa ukuthi abantu abanenhliziyo yokukhula banamathuba amane okufinyelela imigomo yezezimali neyezomzwelo kunalabo abakholelwa emazingeni. Umahlukana kuphela. Isinqumo. Khetha manje ngokuhlakanipha umcabango ongayiphindi. Mhlawumbe imali inzima, umzimba wami awusebenzi, ngeke ngithandwe. Khetha olunye. Phatha phezulu futhi ukhulule, uzizwe luhamba njengethusi, futhi utshale imbewu entsha. Phinda nami, ngingumthombo wokuhlala kwami. Kusukela namuhla, ngitshala kuphela lokho engifuna ukulivuna. Kuqala manje, ngesinqumo, umqondo omusha, iphethini entsha. Lokhu kukhetha, noma kungabonakali kanjani, kuguqula konke, ngoba lapho kukhona imbewu entsha, kukhona impilo entsha elinde ukukhula. Iqiniso lakho langaphandle ngeke libe likhulu kunomoya wakho wangaphakathi. Konke kuyashintsha lapho ushintsha ngaphakathi. Akudingeki ulawule izwe, kuphela umoya wakho. Kusezandleni zakho. Uma le mibhalo ikuthinte, ususeqalile ukuguquka. Uma ufuna ukuqhubeka, nyange stage esilandelayo. Ividiyo elandelayo izokuthatha ezingeni eliphezulu lokuqonda, lapho uzobe ukhulu ngokuhlakanipha, unamandla, uhambisana nenhloso yakho. Ngiyabonga ngokuba lapha. Siyabona lapho.